ngikhetha inkosi yaseBhami. Ngiyanibingelela bantwana benkosi yaseBhami. Sihlabelele 114. Oh
Ngizocela ukufunda isihlabelelo samaNazaretha esafika enkosini ubaba mkhulu ngo-1931 ngomhla ka-27 kuJuni eseSwazini ebikezelwa ngokufika kwendoda eyayizofika ePhakameni yakwaManembe uManembe igama layo yakwaMtamo yasengilayo babamkhulu wayeseSwazini ngoJuni ngo-1931 ngicela ukufunda isihlabelelo samaNazaretha u-179 ngizosifunda nje bese ngixoxa le ndaba yale ndoda engikhuluma ngayo uManembe wakwaMtamo. (179) Isihlabelelo sekhulu namashumi ayisikhombisa nesishagalolunye 179. Lesi sihlabelelo safika esikhonzini sendlupheko uShembe eSwazini ngesifingo sokusa ngoJuni 27, 1931 sifundeka kanje: Thixo ulilanga lethu, khanya phezu kwethu sonke, indlela zakho azike zokuthanda kwakho khanya kimi nginosizi, inhliziyo yami kude nami, buyisana nayo sokhanyiso, zogotshwa nguwe zonke, ilanga lokukhanya nguwe, ikhanyisele wena Nkosi inhliziyo yami yedukile, zonke inhliziyo zosongwa nguwe, izithelo zokulunga abanazo kuwe Baba, baziphiwa nguwe Nkosi, mangiphiwe nami futhi inhliziyo edabukileyo akanakuyidela uThixo, inhliziyo yami mina Soni idabukile wena Nkosi, lowo muzi esiya kuwo akungeni sono khona, kwana sono sinye khabo, kuyawuhlala ingcwele zodwa. Lesi sihlabelelo maNazaretha sifika enkosini yasePhakameni
njengoba amaNazaretha kunguJulayi nje silapha. uJulayi ilapho bantwana basekuphakameni, ngoba ngihlala ngikubeka lokho futhi ngiyohlala ngikubeka ukuba kwethu la akufani nokuba sethempeleni kwamanye nje amaNazaretha. Okwethu kuhlukile ngoba sithunyiwe abadala. Maningi amathempeli akwaShembe, kodwa ungaya kuwo, kodwa mawufike la usuke ungomunye wamakhosi asemandulo, ungomunye wezindlovukazi zasemandulo, ungadalelwe ukuba ungangena kuwo wonke amathempeli akwaShembe. Okumele wena ube khona la kunoShembe khona. Ikuba kwethu-ke la akufani nawo wonke amaNazaretha. Njengoba silapha-ke kuJulayi, uNkulunkulu uvulile izindlebe zakhe, uyalalela ukuba umntanami uthini, umntanami namhlanje ukhala ngani. Inyanga lena okhokho bethu abasizalayo, izindlovukazi, izilo zase-Afrika, lapho eyihlezi khona phambi kwamnikazi. uShembe useswazini, kufika lamazwi kuye, kanti kunendoda amaNazaretha yakwamntambo, igama layo uManembe, bobo yasendaweni yaseNgilanyoni. Le ndoda yayingamazi uShembe amaNazaretha, igula, sayigule iminyaka eyisithupha. Yaqalwa ukugula le ndoda, yagoqana imsipha, kwafa izandla, kwafa izinyawo, yangakwazi ukuhamba le ndoda. uShembe uzwa lo mthandazo wale ndoda, akayazi useswazini. uJulayi uzongena ekuphakameni ngo-1931. Uma ungena uJulayi ngo-1931 kwakuwunyaka wesikhombisa kaManembe. Kulo Julayi esehambe izinyanga emthandazela, abanye abaprofeti, abanye bemnikeza imithi, kube inhlanga zibuya nomoya kungalungi lutho. Bagcina uManembe impela engasahambi, imsipha yafa, wahlala nje njengomuntu ongasakwazi ukuhamba. Useyezwa uManembe ngalo Shembe kukhulunywa ngaye, uyezwa ukuthi kunoShembe othi uma usufikile kuye ubike inkinga zakho bese ziyaphela inkinga zakho. Wayesecela ukuba ahanjiswe ngoJulayi. maNazaretha, uShembe yena uyakwazi ukukhuluma nokhokho bethu.
uphinda kwazi ukukhuluma nathi silapha amaNazaretha ngalokho uyakwazi ushebe ukukhuluma nomzali wakho engasekho abuze kuyo ukuthi lengane kwenze njani kuyo bamtshele ukuthi hayi kwenze nje kwenza nje noma ufika kuya wena uzobika inkinga yakho umuzwe nje ethi inkosi imbusise angasho lutho kodwa usukazi uyaxoxa yena nabalele akhulume nabo baphendulane baxoxa indaba usaswazi u1927 uzwa lamazwe kade ngwezwa kukhuluma umuntu uMaNazaretha ongakhona njoba silapha amaNazaretha nami njoba nginani angikhethelanga kuba nani futhi ke ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi noma ngiphenduka angiphe leli bandla engikulo mhlambe lawa amanye bengeke ngilunge kuwo ngoba angithandi indaba yabantu abaviyozayo endabeni kaNkulunkulu ngengithuke abantu masebeneme kakhulu ngizibuza ukuthi angabe sebenanyiswe yini ngoba akuyona indaba elula indaba kaNkulunkulu ukuthi ungaviyoza nje noma kanjani ngiyizibongele nje kuNkulunkulu wasekuphakameni ukuba wangibeka la engikhona bantwana basekuphakameni ukugula kwale ndoda kwasekuxakile kodwa ngoJulayi ngo1931 yayisicela ukuthi abayithwale ayise kuphakameni uShembe lo ekukhulunywa ngaye base beyithatha le ndoda beyisa kuShembe mayifika isakwazi ukuhamba iyakhushuzela nje iyakhushuzela seyihlale eminyaka ewu6 ihlezi phansi wayeseyikhulekela uShembe njengoba ngihlala ngikhuleka nje ithi baba wethu osemazulwini uManembe wamthandazela wayesetha kahambe ayolinda emadokodweni la kulinda khona abantu abasuke bezokhulekelwa begula ekuphakameni kwadlula isikhashanyana base kufika izwi kuShembe ithi leli izwi kuShembe awumthandazelanga uManembe kulolu lunyawo yeke abantu abanenhlanhla amaNazaretha abantu uNkulunkulu wasekuphakameni abathi noma bonile bathethiswe izindala zabo ebusuku zithi hamba uye enkosini hamba uyosifuna
hamba uyozibuka esibukweni sasezulwini. Silapha amaNazaretha sizozibuka esibukweni sasezulwini. Sizele kona la mayakubuza umuntu ukuthi uzokwenzani la, uthi hayi ngizozibuka. Ngizozibuka esibukweni sasezulwini. Ngizozibuka kofanele. Lithi lelizwe hayi hamba umthandazelo olunyawo lolo ngapha bese uShembe eyakuye uManembe mayifika angena mbize bese phinde esho njengoba kade ngisho athi baba wethu osemazulwini uShembe wathi ngosuku lwesihlanu uza usuku lwesithupha uManembe wezwa izwi khuluma ngomuntu uMaNazaretha okufe imsipha kufe izinyawo useyahudulwa nje akasakwazi ukuhamba iminyaka eyisithupha. Ithi lelizwi thatha nazi induku ezimbili uhambe imtshela khona ekuphakameni. Wangazi uManembe ukuthi ngabe uzwani lelizwi likhuluma kuye indaba amaNazaretha iqale eSwazini ofanele ukuzwa umkhuleko wakhe engamaze eSwazini wawubhala phansi waba isihlabelelo. Sekuqhubeka izwi manje zazisho njalo ibongo zababa mkhulu zazithi ngabe siyakholwa inkinga inhliziyo zethu zimavangavanga kusho ukuthi siyaphikisa. Seyibamba induku uManembe wazama ukuhamba warawunda yaqhuma imsipho zaqhuma izandla bamangala abantu ekuphakameni kwathi kubonakala wabe esesinda ephila. Mayibonge inkosi yasePhakameni. Ngikhuluma le ndaba ke eMaNazaretha yaManembe Ntambo ngishumayezayo nina ngayo ukuthi noma ngabe awukho la estation noma ngabe usendlini ungasabi ukuthumela umthandazo wakho ukhulume njengohlala uyofika kuNkulunkulu ubhalwe njengoba kunjalo njengoba kuJulayi nje isandla sakhe sivulile uyabhala
okushoyo uyabhala konke okucelayo inyanga yazi icelo lezi mayibonge inkosi socela ukuvala amaNazaretha abengethuniwe inkosi ibusise ukuphama kwenhlanga sovala inkonzo yesabatha lasemini ngesihlabelelo 239 239 Yepe Baba
la